Amankonyane asedloni nabume kanti nonina sebekhwelisa bemanzi. Oh hey, ayisekho ezayikhethelwa amankonyane masezi esibayeni. Zize ivuke inkomo ziyokaba, zifundiswe ukuthi ke ngalesi sikhathi mase nishiswa lobisi nibhonge nenyuke lesibayeni nofike nikrezwe bese nibona amankonyaneni. Manje seyilala nawe esibayeni, zivuke ziyokaba nawo. Ethe sankimfiza amankonyane edlelweni, zifika inkunzi zikhwela onina bebe bencelisa. Engani neinkunzi seziyahluleka ukuzwa ukuthi lena isanda kukhipha umhlaba. Engani ngisho nephunzile sezikhwela injalo inkunzi ngoba seziyahluleka ukuhogela ukuthi isitebele sisanda kukhipha umhlaba. Isithi noma isikhweliwe lifike nebhocongwana lenkunzi lifike likhwela injalo ngoba seyihluleka nokuzwa ukuthi iphinde indlela, ngoba imvelo ibisiphila amandla okuyizwa misike yahanjwa indlela. Seyibanjelwe ehlathini zize iphunzele ehlathini, usiyobona ngemfasankomo esiyiceka kodwa ijike ithathwe zinjalo zenziwa amabheka ziyocela kwamnumzana. Seyilengele emaweni, imvelo isinqaba imvelo. Nakobantu sekunjalo. Ayiphuza insizwa, ayibheme insizwa.